ngiyamabizela ngiyabingelela egameni lika Jesu Deputy Principal ngibingelele ku staff sonke bothishera ngibingelele kubafundi bonke nakubaba we-SGP ngiyabingelela kubafundisi bonke esihamba nabo ngibingelele nakumfundisi Khumalo our program director of the day ngizothatha nje 5 minutes angeke kube mude kakhulu bathi ke bakumabizela khona into engayifunda every time ngagcina nami sengiba attracted ngifisa kuba uthisha ubothisha iyodwa into engayifunda noma bangathiwa bayahluleka kuko konke akunanto engenamona njengothisha awamphinde futhi akekho umuntu onganamona njengothisha uyazi bengibothisha bazoshaya izandla ngithi ngiyabazama ngibafaka kule tshumayelo yami ngizawubakhipha uyabona uma ngathiwa nabafundisi bamabizela banjengabothisha lelizwe singalibamba ekuseni ubothisha phela la engibone khona umntwana ongaka afika afunde esikolweni athi nayisebuya umdokotela ahamba yokhomba ama student ukuthi niyambona u-student wami yena uno grade 12 go to produce udokotela ningasho ukuthi amen phela lalela ngisheshe ngiqede ukushumayela uma ngabe uthi amen ngiyadonsa na userious ngoba ngisuke ngicanga awuyizwa lento engishoyo amen so woza ke esontweni kubafundisi wafika nje sengathi uNkulunkulu ugcobile sewuphakeme kunomfundisi uyahamba kulelo sonto sitshwa nezintshumayelo ngoba uthisha it's the best person oyisibonelo wazoba isibonelo ngisho kaNkulunkulu ene kuthisha ukhona kuproducer into nomzali ahluleka kuyiproduce ekhaya amen uyithola ingane nekhanda eliqinile liyabona ngathi yasuke yadlisa usimende zalo afika uthisha icwancotha kuphuma umntwana amen